Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Ake ngithathe leli thuba leli ngisebenzise nje amagama amathathu okuyiwo akwaziyo ukuthi amakhe umuntu noma akhe umuzi. Abona la magama amathathu uma ungasakwazi ukuwasebenzisa kusuke sekonakele empilweni yakho. Uma ungakwazi ukuthi ngiyaxolisa, uma ungakwazi ukuthi ngiyabonga, uma ungakwazi ukuthi ngiyakuthanda, suke sekunenkinga-ke empilweni yakho. Ngithi-ke angithathe leli thuba leli-ke bese ngiyaxolisa kubo bonke abantu engithe uma ngabe ngikhuluma ngase ngibathinta emanonini noma ngase ngibanyathela ocikicane. Kuyaye kwenzeke-ke nasemndenini uma ngabe uloku uthi uyakhalima izinto ezingezinhle ezenziwa umndeni, umndeni ungafuni ukulalela, uyaye ugcine usuthi usukhuza kabuhlungu kanti ususebenzisa namagama aneziswana, usebenzisa namagama anenhlabathi. Nami-ke bafowethu nodadewethu ma-Afrika nonke, kubo bonke abantu engithe uma ngabe ngiveza ingqikithi yamaqiniso ngalama-video ami, ngase ngibanyathela amakhona, ngase ngibathinta emanonini. Baningi abanye abakubona mhlawumpe njengenhlamba ngendlela engikhulume ngakhona, amazwi engiwasebenzisile ase eba nenhlabathi. Ngiyazi ukuthi la ku-social media ey'nkundleni zokuxhumana kukhona ney'ngane, kukhona nabantu abadala abadinga inhlonipho. Njengoba sengichazile-ke ukuthi akukho silima sindlebende kwabo. Enye into eyenza ukuthi manje umuntu agcine esekhuluma engasaboni nokuthi khona abantu abadala, khona amakhosi, khona abelaphi bendabuko, khona abahlonishwa, khona bengameli, khona ama-ministers, khona ongqongqoshe. Ukuthi ngoba uyabona ukuthi isihlaba siyabhebhetheka kodwa uma uthi uyabheka akukhuzeki, ugcine-ke manje nawe ususebenzisa amagama kanti amagama lawo asezoba nenhlabathi. Njengamagama nje ukuthi uthi abantu bagxajelwa amakhanda, njengokuthi uthi abantu basangene. Kuningi bafowethu, kuningi. Kodwa lokho nawe usuke usukwenziswa ukuthi manje abantu ababone ukuthi ngempela lento oyikhuzayo noma ozama ukubabonisa yona injengoba injalo. Kodwa abantu bona bese beyakuthuka, bese beyakusabisa, bese beyakuzingela, bese bekhuluma yonke inhlobo yamagama aziswana azofika kuwe nakuwe angabi mnandi. Ngithi-ke bafowethu kuwo wonke lama-video ami, uma ngabe kunabantu, amakhosi, abalaphi bendabuko, izangoma, yinyanga, amakholwa, abakhonzayo, lokhu abakukhonzayo. Uma ngabe kukhona lapho engithe uma ngabe ngikhuluma khona kwase kuba namagama anenhlabathi, ngithi yobe kuleyo ndawo. Inhloso yami akukona ukubhidliza kodwa inhloso yami ukwakha. Angimdala-ke la ey'nkundleni zokuxhumana, ngisemusha kodwa umonakalo esengiwubonile bafowethu mningi kakhulu. Ake sizameni-ke ama-Afrika ukuthi sibambisane. Noma ngiphunyuka ngamagama kodwa ngiyingane yenu, ningabe seningithatha ngenye indlela. Nazi ukuthi inhloso yami angize ngakubhubhisa kodwa ngizama nami ukuthi ngibophe ngebhande likamoya noma ngizame nokuxwayisa ngendlela nami engingaxwayisa ngayo
ngoba bafowethu ngeke siwaqamba amanga silokhu sikhohlisana konakele ezweni sakhile. Cela inkosi yomsinibusise. Amen.